Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Africa worldwide umhlaba wonke jikelele umbikelelwa ishiti limhlophe MC Kholobaso andilwa kaNgcobo la ezindlini zakamabona kude usiyaviva TV1 angibingelele kwena gogo ngibingelele kwena mkhulu ngibingelele kwena ma ngibingelele kwena baba bese ngibingelela kubafowethu nodadewethu sanibonani ishiti lemhlophe lifuna ukukhuluma nomuntu osekhaya njengamanje one problem yokuzibukela phansi nokungazithembi nokulahla ithemba othi sengikuzame konke kodwa kulungi lutho nganza kwethu ake ngixoxe nje ngomlando wami omfishane ngiyangijabule kabi eminyakeni enginayo ngizwa abantu bengigcibha ngezinto ezahlukahlukene and ngibe happy ngokuthi kunezinto ezinhle ezehlela abanye abantu mina engakaze zangehlela ngiphinde futhi ngibe happy ngokuthi kunezinto ezinhle ezehlele mina ezingakaze zehlela abanye abantu kanti futhi naseyimene ezimbi kunezimo ezimbi ezehlele mina engakaze zabehlela abanye abantu ngokunjalo futhi nalapho ezehlele bona ezimbi kodwa mina zange ngehlela ingakho ngingakhaleli ukuba owasendlunkulu kaZulu noma ingakho ngingakhaleli ukuba owomndeni ohloniphekile nonobuzulu phakathi noma onobukholwa phakathi umndeni wakwaShembe ngikhaleli nje ukuba wakhona awu ingakho futhi ngingakhaleli ukuba wakalihanyana noma owaka Masango ingakho ngingakhaleli futhi ukuba wakamongameli ubaba uJacob Zuma noma umongameli ubaba uRamaphosa angikhaleli even ukuba wakaMandela noma kuboka Mugabe kodwa ngigabe ngokuthi ngazaleka kahle ngazalo uthandi ngaba wakuboka lesi sibongo ngiyiso ngaba nalokho enginakho ngoba uNkulunkulu wayenenhloso ukuthi ngiyoba nakho okungangaleso simo asikalile ngempilo yami angisho ukuthi lemize engithe ngayibalula mhlambe ngiyibukela phansi noma ngiyayidelela ngizama ukuthi imizi engiyihloniphayo iningi labantu elifisa ngabe kuthiwa ngabe bazaleka baba balapho ngenxa yokubona ingcebo nokuphila kahle kanye nezinto ezinhle ezibahehayo zakuleyo mndeni leyo kodwa mina kungenelisile nje ukuba owala engiwakhona ngazalwa ngathandwa nganakekelwa ngakhula ngaba mngaka baningi ke bebephika ukuthi izinto engiyishoyo ngiyimncane ukuthi ngifisa ukuba yizo nengangithi ngizoba yizo bethi ayisoze zenzeka namhlanje ingxenye yalezo zinto zenzekile ngenxa yenkani hayi inkani kuphela nanomusa kaNkuluNkulu nanomusa wethongo nezidalwa nedlozi nanabantu abebengingungile eceleni kwami bekwazi ukungihelebha abanye bengihelebha bengilekelela abanye bengihelebha bephinde bengibuyisele emuva ngizama ukuthini kuwena ngizama ukuthi akukho okuhlula uJehova futhi akukho okuhlula idlozi kanti akukho okuhlula ukuthi uma sekutshalwa into ethile engqondweni yakho ungahlali phansi yenze akukho okudlula leyo nto ungahlali phansi yenze and ayikho loser engakazi yahluleka fanele uzame kuzube iloser and ayikho winner futhi engakaze yazama fanele uzame mande ube iwinner mina ke ngingenile kulezo ingxenye zonke zempilo ngiye ngahluleka ngoba ngizamile ngiye ngawina ngoba ngizamile ngizothi kuwena kunezinto ekufanele ishiwe isilima bese uyasukuma uzenze ungabuki ukuthi kukhuluma isilima kunezinto ekufanele ishiwe ihlakaniphi bese uyasukuma uzenze ungabuki ukuthi kusho ihlakaniphi kunezinto ezifanele ishiwe umuntu omubi fanele uzenze khona emubi musu ukubuka ukuthi mubi khona efanele ishiwe umuntu omuhle fanele uzenze musu ukubuka ukuthi ishiwe umuntu omuhle ungenzeka ukuthi ugcobo lakho wena luphetholo yamuntu ombukela phansi kungenzeka ukuthi ugcobo lakho wena liphetholo yamuntu ombukela phezulu kunabafowethu nodadewethu abakhule benakho konke namhlanje abasilutho kunabafowethu nodadewethu abakhule bengenakho namhlanje abasilutho kunabafowethu abakhule bengenakho namhlanje bawutho kunabafowethu abakhule bengenakho namhlanje bawutho ngizothi kuwena kunegama eli1 elithi ukuzama kuze ngelinye ilanga sithi uyisehluleki kodwa esizamile kuze ngelinye ilanga sithi uphumelele ngoba uzamile
So ngizothi kuwena sukuhlala phansi sebenzisa inamba kaMapholoba akuhlebela imfihlo ngoba mhlambe sekuyisikhathi sokuthi ngithi ukuthi kancane fa ngikhuluma ngokuthi ngani zakwethu I got things engiphiwe yini ngenxa lenkane enginayo ku 079 0453 446 mawungishayele nje ku 079 0453 446 Darko Blue. You will have what you want because uzamile wahluleka waphinde wazama waphumelela. Ayikho into ehlula ukuthi uzame bese sibuka ukuthi uhlulekephi bese sikulekelela noma uzame sibone ukuthi uphumelele la bese siqhubeka futhi sikukhuthaza ukuthi ukwazi ukuqhubekela phambili. Angifuni ukukhuluma ngezinto eziningi, ngizokhuluma ngezinto eziwu3 kuphela namhlanje. Ngizokhuluma ngomgabe, ngikhulume ngoMandela, bese ngikhuluma ngenkwali yemali. Lezi zinto zo3 kumnyama kubovu zingakwazi ukuyiguqula yakhe impilo. Wena obusuzamile umgabe mhlawumbe ukuthi fafa kancane ukaboni kahle. Qinisa kakhulu sekuyisona sikhathi lesi. Mhlawumbe uzamile uMandela wakuthi fafa ukaboni kahle. Qinisa kakhulu isona sikhathi lesi. Kunabantu abathatha inkwali yemali. Bathi mabefika ekhaya bafuna ukugxumela kuyona ngoba baza amandla ayo nokubatshazwa kwayo yimi nabanye abantu asebebona imlingo yenzeke empilweni zabo. Bafuna ukuyicatha begcobe manje behambe beye ekhasino beyodlala. Bafika ekhasino kwangalunga. Ngizothi mina ngiphume etempelini njengoba ngifika manje lapha kwami. Ngafike ngathola ukuthi le mfundiso bengiyinikeza abanye abantu abanye abafunanga ukuyenza bajaha ukugcoba behambe beye somewhere. Ngani zakwethu mangithi thatha iziliphu zasemall nginenhloso ngalokho. Mangithi thatha iziliphu zalapha ko Shoprite thatha zalapha ama ATM nginenhloso ngalokho. Bese ngithi zitidiyele phela nalomunye u10 ndlela thile nginenhloso ngalokho. Bese ngikutshela lokho engigcina ngakhe ngengikusho la kwaziwa abantu abama customer nginenhloso ngalokho. Sekunento ke manje ngithi kuwena mawuthatha umgabe noMandela njengamanje nge1000 kunenye into engikunika neceleni ozoyisebenzisa nemali eyama coin bese ukwazi ukubona impilo ishelela. Thatha umgabe nge1000 uhambisana noMandela bese ngikunikeza impushana nje encane ozofika uyisebenzise nohlwezana uzokwazi ukubona umehluko. Ongakwazi ukuwina ekhasini uzowina, ongakwazi ukuwina eSuperbet uzowina, ongakwazi ukuthola umsebenzi uzokwazi ukuthola, ongakwazi ukuphumelela ezintweni ayifisayo uzokwazi ukuphumelela kulezo zinto. Maybe udinga iposition, maybe udinga iprotection, maybe udinga success to whatever that you are doing right now. Lento yenza ufuna ukuphumelela kuyona. Ngizothi mina akukho okuningi engizokusho. uNkulunkulu ufike wabhala wacisha ngeyami impilo. Ngisibonelo sabantu abathi mabenze kahle komunye umuntu bebuye bezobongwa. Ngikhuluma njengamanje kunenkomo inqwaba ezisendleleni ezizolethwa inina nabanye nizobonga umgabe noMandela, nizobonga inkwali yemali, nizobonga ingilosi yesibani senkazimulo. 079 0453 446 ngishayela ucingo njengamanje uthatha umgabe wakho, uthatha uMandela wakho. Mhlambe yakhe impilo bekufanele ilungiswe lesi silime esiyimi. Mhlambe yakhe impilo bekufanele ilungiswe lesi sihlakaniphe esiyimi. Mhlambe yakhe impilo idinga ukhulume mina mase kuqaqeka into ezithile kuwena. Ngiyazi ukuthi angiyona inyanga, angisona isangoma, angisiyena umthandazi noma umfundisi, angiyena ungcwele kodwa ngithe ngikufumbathisiwe ngase ngakuphatha kwangisebenzela. Mangingakushare nawe yakhe impilo ngakwazi ukuyiguqula. It's about time la khona kufanele ungazibuzi imibuzi bemningi. Thatha ube munye nje ukuthi ake ngizame lo mgabe ngibone. And ngishilo ke kubantu ngathi this game ngiphethe umgabe noMandela onamandla ngendlela eyisimanga. Ilaba esithi within 14 days you will see the difference. Only 14 days. 14 days engubeke phansi nge1000 lakho uzokwazi ukubona umehluko. Ake uthi mawuvuka uvukela kule video noma uthi mawucofa ifoni yakho ucofele kule video noma uthi mawucofa icomputer yakho ucofele kule video noma ucofa iTV yakho smart TV ucofele kule video ikwazi ukuthi le video mawuqeda ukuyibuka bese ibe impendulo empilweni yakho. 079 0453 446 MC Pholobasi uthi uzokunika umgabe, akunika uMandela, akunikeza inkwali yemali. Inkwali yemali 3000, uMandela nomgabe 1000. Ngishayela ucingo njengamanje ushintsha impilo yakho noma uhamba kuphi unuke kahle. Awe ma kubafazi akuzinsizwa lapha ngaphandle. Once nabonana nje kumane kwenzeke enye into buza kobaba abaganiwe ukuthi njengamanje bahlushwa wobani lapha estradini abageza kumgabe nje noMandela. Buza kubantu besifazane abaganile ukuthi bahlushwa wobani lapha estradini ngenxa ukugeza ngumgabe noMandela. Buze insizweni naseyintokazini
ekade singashelwa njengamanje ziyashelwa intokazi ekade sithi mayishela ixoshwe insizwe njengamanje ziyalalelwa angithweni ufuna laba abanemali 079 0453 446 angifuni ukukhuluma kakhulu namhlanje ngizothi kusele nawe ziqhubeke uyibambezele it's up to you kodwa mina ngimile ngomgabe futhi ngimile ngoMandela futhi uyakwazi ukwenzela umehluko ungahamba ngomacekeceke omusha sha ngomgabe noMandela ungakanyakazili utho nje sha futhi ungahlala lapha ekuthanda khona inhliziyo yakho iproblem yenu ukuthi nilibheka ukuthi umgabe uzokunikeza amamiliyoni ngosuku cha step by step but you will see the different khona umehluko ozokwenzeka angisaphathi ke kulabantu abalala nezilwane hawu kodwa Jehova hey abantu abalala nezilwane utshenwe yimini umgabe noMandela uthatha isilwane isifoqoza usilahle lapho sala uphile kahle lento ukuthi uwallet wakho uhlala uphela imali that is wrong imali ayike ihlale nje ngoba ugeza ngomgabe ugeza ngoMandela nezingane iphase ekhaya ngabikhona into ehlupha abantu because kamakhelwane banalento ehlala ivakashe la kwakho icindezele yonke into ziprotecteni ngomgabe noMandela umuntu ogeza ngomgabe noMandela nganiza kwethu akufuneka lunye ubuso hawu naku usuku uyayikhuhla ulunywe ubuso ngathi unokhuphe noma ushawe ngesichitho yonke leyo nto siyayishaya nje la kumgabe noMandela impilo yakhe ibe right ufane no-Absa ufane no-FNB ufane no-Nedbank ufane no-Standard na uyiphathi isho kuthiwa ngabe u10 rand noma u20 rand noma u100 noma u1000 noma uphethe nje eish madoda angicile la ema1000 noma ngoba nama ngingakafiki nganiza kwethu ko-million ngisekuma1000 nje angithi ngimuntu ongenawo amanga futhi ezami izinto mina ibalwa ngokukhonjwa angiyibali izinto zami ngokuthi nginemali engakanani buka nje kuyimanje ngine-show ukuthi nginemali nje mhlambe mali nje ngango lokhu ngithole ngo something mali lokho ngibala kanje na ke yamali mina ngibale kanje phinde ngibale kanje hayibo ngibala kanje hayibo na